Musa wakaZungu ngokuhlala ngiseSikhawini H ngisebenzela uTransnet ngifikela as i-security guard ngaphuma ngaba yilona esikoleni mangiqeda isikole njengamanje chief supervisor. Okay, impilo yami bekuyimpilo enzima kakhulu ngoba ngikhuliswe umama baba noma bekhona kodwa umama ongikhulisile ngaphuma ngomuntu othanda isikole angibanga nayo ithuba lokufunda kodwa benginakho emqondweni. Inkampani ingisize kakhulu njengoba ubanga ubade kade ngishilo ukuthi ngumuntu othanda ukufunda ngikwazile ukungifundisa inkampani nama degree yawo 2 iB admin engayenza ongoye ngiphinde ne-BCom kwi-supply chain operation management engiyenze eUNISA ngikwazi ukondla ingane zami sinomuzi khona eSikhawini nginanemonto yami engiyithandayo iGolf GTI. Ngicela ukukhuthaza abafowethu abangaphandle nabangaphakathi baningi sinabo la ngiyabakhuthaza ukuthi be-apply ku-Transnet uyaqasha kakhulu bengene ku-internet beseshe u-Transnet Careers kune-portal lapho bazongena lapho bezame abangaphandle nabangaphakathi abazame be-apply inkampani izobaqasha benze nami ngafika njenge-security la ngangazi ukuthi ngiyoba la engikhona namhlanje.